2 1 Mandisa kweyama. Kusinda kuyahleli njengemigodi inkomo sekababa. Badla besulela phansi njengenkukhu kuhlanga simuka nomoya. Sasha sihuba isizukulwane sethu umsukulu. Abanye babo balele emalibeni bambethe inhlabathi ngesifuba. Basisondeza njalo ekufeni makiwe esifweni bayela isikambe esikafana. Kukwamaqhanga kwampunze edlemini lapha. Balahlekelwe ukubona basibona bazi noma liphuma lize liyoshona. Yeka ngesikhathi zasemandulo umsukulu sisadla ngoludala silale ezindlini zodaka. Sivuka ekuseni kusampondoza nkomo singeze sayiswela imisebenzi. Umgomo wenhlalo yakwaZulu kuyinhlanzeko, ukulima, ukusinda, ukutheza, ukupheka kumsebenzi wabesifazane bengeze babalisa. Uma besilisa bephumile beyolusa, bebaza basenge beqapha amabheshu umsukulu. Ngesikhathi zasendulo ubuhlobo wesilisa kwakuyizinkomo zakhe. Intombi yayingavumi ngelanga isigqaja ngomntombi bayo. Ingeze yathukwa siphincincibi eseyiqomile sifaka isigeke. Singeke zasalele emakhaya kobaba. Angiphathi futhumale ayibasekhaya. Ubisi ngamanzi okuphala isikhumba mase qhilikisa qhaqa. Isikhwebe esivandeni sibelethana ngambili. Yeka ngesikhathi zasendulo ubuhlebe wesilisa kuzinkomo zakhe. Thina sazi izinyanga ezazingokhokho vula siphuma nesikhuni sivuthe emanzini. Izangoma zikhipha ubuthi singeke zakubiza izambane likaBondo umsukulu. Thina sikhula ogogo bethu besixoxela isinganekwane sishimlolozelo singcweka abesilisa beqiba incema thina saze izinyanga. Yeka ngesikhathi zasemandulo umsukulu ukwazisa omunye umuntu ukusadla ubhedo okuncane nakho umnanelo ongenakho. Thina sazi uthando okusawuthando singaphushwa inkanuko. Ngesikhathi zasendulo sisadla isikolo, isikwamba, isinambathi. Dadwethu kababa asibuyele emasisweni ngoba kusilona icala ukulandela isika kusilona ichilo. Wami umbhalo uyasikhulumela uma kweyami